KukaLuka isahluko se-19 soqala ukufunda evesini lokuqala. Wangena eJerikho wadabula khona. Bheka, kwakukhona indoda igama layo linguZakewu, ingumthelisi yomkhulu icebile. Yayifuna ukumbona uJesu ukuthi ungubani, yahluleka ngenxa yesixuku ngokuba yayimfushane. Yagijima phambili yakhwela emthombeni ukuba imbone, ngokuba ebeza kudlula ngakhona. Esefikile uJesu kuleyo ndawo, wabheka phezulu wathi kuyo, "Zakewu, shesha wehle ngokuba namuhla ngimele ukuhlala endlini yakho." Washesha wehla, wamamukela ngokuthokoza. Kuthe bekubona bakhonona bonke bathi, "Uye kungenisa kwandoda eyisoni." Kodwa uZakewu wasukuma wathi, "Nkosi, bheka, Nkosi, ngipha abampofu ingxenye yempahla yami. Kuthi uma ngimaphucile umuntu into ngamacebo, ngiyibuyise iphindwe kane." UJesu wathi kuye, "Namuhla insindiso ifikile kule ndlu, lokhu naye eyindodana ka-Abrahama, ngokuba indodana yomuntu ize ukufuna nokusindisa okulahlekileyo." Kuthe ukuba bakuzwe lokho, weleka walandisa umfanekiso ngokuba ebeseduze neJerusalema, nangokuba bebethi umbuso kaNkulunkulu uza kubonakala masinyane. Wathi-ke umuntu othile ohlanga olukhulu waya ezweni elikude eyozithathela umbuso, abuye. Wayesebiza izinceku zakhe ezi-10 wazinika omina abayi-10. Wathi kuzo, "Hwebani ngabo ngize ngibuye." Kepha abantu bomuzi wakhe babemzonda, bathuma amanxusa emva kwakhe bethi, "Asithandi ukuba lo abuse phezu kwethu." Kwathi esebuyile ekuthatheni umbuso, wathi azibizelwe kuye lezo zinceku abezinike imali ukuba azi ukuba yileyo naleyo izuzeni ngokuhweba. Yavela-ke yokuqala yathi, "Nkosi, umina wakho uzuze omina abayi-10." Wathi kuye, "Kuhle-ke nceku enhle, lokhu ufunyanwe uthembekile kokuncinyane, uzobusa phezu kwemizi eyi-10." Yafika nenye yathi, "Umina wakho Nkosi uzuze omina abayi-5." Wathi nakuleyo, "Nawe yiba phezu kwemizi eyi-5." Kwafika enye yathi, "Nkosi, nangu umina wakho ebengimkhwezile esongwe endwangwini ngokuba bengikwesaba. Lokhu ungumuntu olukhuni, uthabatha ongakubekanga, uvuna ongakuhlwanyelanga." Wathi kuyo, "Ngizakwahlulela ngomlomo wakho wena nceku embi. Ubuwazi ukuba ngingumuntu olukhuni, ngithabatha engakubekanga, ngivuna engakuhlwanyelanga. Awufakanga ngani imali yami ebhange? Mina-ke ekufikeni kwami ngabe ngiyibizile kanye nenzalo na?" Wayesethi kwababemi khona, "Maphuce umina, nimnike onawomina abayi-10." Kepha bathi kuye, "Nkosi, unawomina abayi-10. Ngithi kini, yilo nalowo onakho uyakuphiwa, kepha ongenakho uyakuphucwa nalokho anakho. Kodwa lezo zitha zami ezazithanda ukuba ngibuse phezu kwazo, ziletheni lapha nizibulale phambi kwami." Eseshilo lokho, waqhubekela phambili, wakhuphukela eJerusalema. Kwathi esondela eBhethfage naseBhethaniya ngasentabeni ethiwa eyeMinqumo, wathuma 2 kubafundi bakhe, ethi, "Hambani niye emzaneni obhekene nani, nothi ukuba ningene kuwo nizakufumana ithole lembongolo likhulekiwe.
okungakaze kuhlale muntu kulo, lithukululeni nililethe. Uma umuntu enibuza ethi nilithukulelani na, anothi inkosi iyalidinga. Ababethunyiwe bahamba-ke bafumana kunjengokusho kwakhe kubo. Kuthe besalithulula ithole, abaninilo bathi kubo, nilithukululelani ithole na? Bathi, inkosi iyalidinga. Base beliletha kuJesu, babeka izingubo zabo phezu kwethole, bamkhwelisa uJesu. Esahamba babendlala izingubo zabo endleleni. Esesondela ekwehleni kwentaba yeminqumo, isixuku sonke sabafundi saqala ukuthokoza nokumdumisa uNkulunkulu ngezwi elikhulu ngemisebenzi yonke yamandla esiyibonileyo, sithi, ubusisiwe umbuso ozayo egameni leNkosi, ukuthula ezulwini nenkazimulo kweliphezulu. Abanye babaFarisi besesixukwini bathi kuye, Mfundisi, bakhuze abafundi bakho. Waphendula wathi, ngithi kini, uma bethula laba, amatshe azakumemeza. Kwathi esondela ewubona umuzi, wawukhalela. Wathi, sengathi ngawazi nawe ngalolu suku okokuthula, kepha kalokhu kufihlakele emehlweni akho, ngokuba uyakufikelwa izinsuku lapho izitha ziyakugaga ngodonga lwempi, zikuhaqe, zikuvimbezele nxazonke, zikuwise phansi wena nabantwana abakuwe, zingashiyi itshe phezu kwetshe phakathi kwakho, ngokuba ungasazanga isikhathi sokuhanjelwa kwakho. Wangena ethempelini waqala ukuxosha abathengisayo. Wathi kubo, kulotshiwe ukuthi indlu yami iyakuba yindlu yokukhuleka, kepha nina niyenze umhume wabaphangi. Wayemfundisa ethempelini imihla ngemihla, kepha abaphristi abakhulu nababhali nezikhulu zabantu bafuna ukumbulala. Kodwa babengatholi ukuthi bangenzani, ngokuba abantu bonke babebambelela kuye bemuzwa.